thina, kepha ufika uJesu washintsha konke lokho. So ke nami ngichaza nje angizalanga ngisindisiwe, so ngikhule ekhayeni labazali bangakholwa, ngikhule umama nobaba bengazali noJesu, sikhule sikhonza amadlozi, ingazinda umthandazo, ingazinda kaNkulunkulu, singazi sithele uNkulunkulu. Kakhulu ke lapho ku-broken family, umama nomama behlezi belwa, behlezi bexabana njalo, beshayana njalo, umama ehlezi bopha imithwalo ethi hamba yena ubuyele ekhaya kwamama, baphathelana izikhali, kuliwe mfana wamaphoyisa, kuzolamula amaphoyisa. Empilweni yami uNkulunkulu wabanye abangisiza, bazongisindisa namhlanje. Kakhulu abuhlungu bantu benkosi, inhliziyo yami ibuhlungu, ngimuntu ohlungezekile, ngingenako ukuthula, ngingenako ukujabula. Ngazama nami ngakhula, ngahlanganisa nabangani ababi, ngizama ukuzanelisa, ngazama ukushela intombi, ngithi ngizozanelisa, ngizothola injabula, kepha leyo njabula ayisizanga. Sazama ukuthi amakonke sisona space mafini, sidle nabangani bami, kepha konke lokho kunginikanga ukuthula. Ngingena nje ngaqala nginokuhlupha esikoleni, ngingahloniphi othisha, ngingalaleli nje, ngumuntu nje onechaos nje, kuwumuntu nje othanda ukuhlupha eklasini, uhlupha esikoleni, kuwumuntu othanda ukukopela. uNkulunkulu ke emuhle njalo wangibekezelela ekoneni kwami. Ngiyakhumbula nje Nkosi yami sengifunda besilisa, ngizama ukuvala leya ndawo yokuthi ngifuna umuntu ozongithanda, kodwa lolu thando zange ngithole, lolu thando engifuna ngitholanga, kodwa ngathola ukhethe ongaphezu kwalokho. Bese ngitholile bengikufuna, ekuthenini bengifuna uthando, ngathi mangabe sengibona uthando ngathola ongaphezu kwalokho, ngaphinde ngonakala kakhulu. Inhliziyo yami yaqhubekela phambili ekonakaleni, usathane wayinakalisa kakhulu kunakuqala. Umjolo zange ungisize ngalutho, kodwa yinye into efike empilweni yami yangisiza, uJesu Kristu akwazi ukungihlukanisa nezinto ade zingamagugu kimi. Abantu besilisa, abantu ebengithembele kubo ukuthi bangamagugu empilweni kwami, uNkulunkulu akwazi ukungihlukanisa nemoya yemjolo. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu usongihlukanisa nobugqila bemasturbation ebengihleli kuyo, usathane ngibambe kuyo, ngingakwazi kwenza lutho. Noma ngihamba ngithi ngiyobika uNkulunkulu ukuthi ngiyehluleka, ngeyami inyama ngahluleka, nganyama kwaze kwaba ngithatha isinqumo sokuthi ngiyotshela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu mina ngiyehluleka, ngihlula nje ukuyilala. Yona nto ebibamba impilo yami, uNkulunkulu wangenelela esibhedlela okulapha ezansi emhlabeni, okubukeka ingathi kukuhle, kodwa kusisinengiso phambi kukaBaba. Ngizizwile Nkosi kunendlela ebukeka inhle phambi kwamehlo kabantu, kanti isebhujisweni, isiphetho sayo siyikufa. Zikhethela ukuphila namhlanje, ngoba kuyenzeka ukuthi ngendlela uphulayo ocinga ukuthi wena inhle emehlweni wakho nakubantu abakusakazileko, kanti isiphetho sayo siyikufa. Zikhethela ukuphila namhlanje, uyefumana ubona bungunaphakade. Ingakudluli le nceba, ingakudluli le nceba ingaka. Ngizizwile Nkosi kule ndawo sisanda ukufunda kuyo, elo suku liyovutha njengeziko, akukho nyama escape elo suku. Mhlalazana lafika elo suku, abangani bakho ababekuthwabela izandla bayobe bengekho. Mhlazana lafika elo suku, le boyfriend ongafuni ukwehlukana nayo iyobe ingekho. Mhlazana lafika elo suku, le phone oyizitika ngayo ebusuku iyobe ingekho. Mhlazana lafika elo suku, uyobe uyedwa embuzweni. Kodwa kwalo mhlaba siza kushiya ezantsi emhlabeni. Ngalamini ufika ngayo usuku lokugcina, ngalamini ufika ngayo ukufa. Konke kwasemhlabeni kuyasala. Uma ukubone xa kusishikhala ngawo udibone liyakuhlebezela endlebeni, liyakuxokisela, likuxelela uba ube usenexesha apha emhlabeni, kanti alikho ixesha lakho, ngoba awusazi noba usuku lakho luni-next week na. Awusazi noba ukufa kuzokufikela next week okanye ngomso. Uyakuqhatha, uyakuxokisela, ngoba every Saturday uyangcwatywa. Every Saturday
ngoba kaThixo usakugcinile ekubonisa ukuthanda ukuba moni kuquka ndakufuna noma zinjani noma ziyingqombela kodwa ndiyakufuna ndakudala ukuze uphilele mna zandukudale ukuba ube sisigqila sesono zandukudale ukuba phakathi kwenhlanga phakathi kwabantu uhlazeke butshwala uhlazeke zidrugs abantu bakubiza iphara abantu bakubiza isidakwa zandukudale ukuba amantombazane abadlale ngawe kodwa ndakudala ukuba undikhonze mna njengoYehova undikhonze mna njengokumkani wakho. Hallelujah.